Khulukudu sanibonani, ngiyanibingelela ingane zakwethu, ngiyanibingelela umkhulu wasemakhosini. Ngithi nje isandla ekhanda, ngithi ngiyaphaphatha, ngithi ndawuwe, thokozane emakhosini, thokozane iy'ngane zedlozi. Ngithi amen kubathandazi, amen kwabakholwayo, kongabonwayo, kumnini mandla wonke, kumveli kuqala, mveli nqange. Yena okhanya kukhanya kwakho kungenamkhawulo. No, la indaba ekhona sizonichazela ngamaphupho. Wena osaqala ufisa ukubona noma ubona le video kamkhulu wasemakhosini, please do make sure that you subscribe and like the video. Inamba kamkhulu wasemakhosini 0728871994. Mkhulu wasemakhosini lokhu indaba esixoxa ngofakazi noyigemeke umfunga limathule ngathi akaboni. Ya, inqabe yokulinda lelindela amakhosi akubo uNkulunkulu unako umthethwa. Ngoba yalokhu ithukusiwe esendeni yathukusa esiswini. Kwaphuma ihlushwa iziphiwo sayo namanje kusenjalo. Now ingane wethu lana uma uphupha umlungu, number 1 uphupha umlungu, kungenzeka kukabili kube isilwane esisuke umbathiswe sona, esisuke sizokuhlupha impilo yakho, sibambe impilo yakho. Leyo nto into engaqadla ibone umuntu osuke efana nami umelaphi, yena okwazi ukuhlukanisa. Omunye uthola ukuthi kusuke kuyidlozi lasemanzini elithinta nje kakhulukazi umanzi nawo zonke izinto. Ya, ukuphupha umuntu wakini ekhala kakhulu, usuke enze njani? Ebona ingozi engase inehlele noma usizo olukhulu. Lokho kusuke kungenze ukuthi kungaba isifo. Mangithi isifo ngikhuluma ngokuthi kungase kushone umuntu ekhaya nimkhonzile nothandayo, noma kube ukugula komuntu othize emndenini, mhlasimbe oyi-breadwinner, noma nje ukugula kwakhona uqobo usukuphupha. Ya, bese sizothi uma uphupha kakhulu, sengibala okwesithathu lo ngiphupho sengubala. Uma usuboniswa kakhulu amanzi angcolile, angikhathali noma uthi ubonisa isiziba sedamu noma uwabona kuphi uweqe emthokozane noma ibona ungena phakathi kwawo, kusuke lokho uphehlelwa amanzi amnyama wodwa, kusuke kunamathunzi empilweni yakho. Ufuna uthole umuntu ozokwenzela i-process kahle yokugeza, yokuwavala lawo manzi amnyama kahle. Ungizwe kahle uma ngisho njalo, ungafiki uma usuphuthuma. Izinto ey'kanjalo ezisuke zijulile zidinga ukuthathwa zibe nesikhathi kahle kunabwe nje ngazo. Bese-ke ngizothi la uma ngabe uphupha kodwa usendlini, ngabe isendlini yangenhla noma isendlini yakho la olala khona, noma ngabe isendlini phakathi kwendlu, kodwa ubona kukhanya, ukukhanya kwakho ungakuboni, izinto zakho zisuke zikhomba ini? Impumelelo enhle kakhulu empilweni yakho nokujabula okuzayo nje okuningi. Bese ngithi la uma ngabe-ke usuphupha wena ubona i-celebrity noma ubona a-public figure, umuntu nje othize odumile, ngabe usopolitiki, ngabe umculi thizeni onezimali noma othize, kodwa umuntu osezingeni eliphezulu, kusuke kuyidlozi lakini lelo, kusuke kuyinhlanhla eza nedlozi lakini likutshela ukuthi kunezinto ezizophumelela. Ikakhulu labo bantu kusuke kwabantu abasuke benze njani, benama-gift, beney'phiwo abasuke benze njalo, sokukhombisa uzoba nodumo olukhulu oluya kakhulu phezulu phambili empumelelweni. Konke nje usuke uzokwenza kusuke kuzoba yi-success, kusuke kunenhlanhla enkulu nesicelo osuke kade uphendule sona. Uma ngabe kade kunina nisuke nisebenzisa kakhulu izinto ey'suke ziletha umhlahle, kakhulukazi ayavele lawo maphupho, noma usuke unesicelo idlozi lakho suke selikuphendulile. Ngiyabonga-ke ingane zakwethu ukuthi ngihlephulele kancane. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofakazi, sijaji elijajisa iminyaka sokugcina. Ya, undaba elixoxa ngofakazi bazokutshela abaziyo. Inamba kusaseyo 0728871995 emagumbini amane omhlaba, useZimbabwe, ngabe useSwatini, ngabe ukephi nonke nibuka le channel, nabaphesheya kwelwandle abahlala la nabaziyo. Nkosi yami Moses Zulu, ngiyanibingelela nonke ngithi nje, please to make sure you subscribe and share lolu lwazi. Mkhulu wasemakhosini, ndawuwe, ngiyathokoza. Amen. Isandla phezu kwesinye. Siyobonana kumavidiyo alandelayo.